Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate. So, izingane zesithembu siyaxoxa Tirelo versus Uvuyokazi abalandeli babo bobabili. Nakhu-ke ocishe kube umsuka wale warning esivele ukuthi kahle kahle lama comment abheke eceleni asihambisani nawo. Kusho i-production team yezingane zesithembu basho after episode 8. Ku-episode 8 ila sithola khona ukuthi uSibindi uyolungisa iphutho lokuthi wathatha ubuntombi bukaNompumelelo. uNompumelelo kube i-girlfriend esiyaze ku-season 6 wakuthando nesithembu bangabe besaqhubeka-ke. So makuvela ipromo yale episode ivela kuba nendawo ethi uSibindi ethi uyocela isihlobo esihle as if uyalobola. Manje-ke makuvela ipromo enjalo la ku-YouTube kunamavidiyo nala ku-social media la okuxoxwa khona okunama-page a-updateayo niyabona lawo ma-page nabasho into enjalo uSibindi yolobola because abantu abalandela ishow. Sekuvela i-comment ngale ku-Insta ethi noma ngingayibuka kahle isingisi gazi siyangidida ethi small minds. Le comment i-undermine ababuka le show because ipromo imema ama-viewers ukuthi wozani nizobuka. Noma-ke yona le comment oyibekayo unaso isizathu sokuthi yini abeke leyo ukuthi small minds. Ake ngenze i-example ukuze-ke yabo ingabi kude. Owazi i-RShowD useason 2 Real Housewives of Durban. Useason 2 uphele kungathi amakhosikazi angale ngithi amakhosikazi anti baku-RShowD engathi bahlanganyela uLachonco because bekunento yokuthi uLachonco akaphumele obala ukuthi uba lo muntu wembali ofihliwe. Ngoba ngathi igroup yonke ifuna ukwazi into eyodwa futhi igroup yonke ayisamthembi. Uma engasabuyi uLasi ku-season elandelayo laba abakade bebuza imibuzo beyikhala kubona. Mayikhala-ke makuthiwa ziyakhala kusuke kuphithizana nje kwenzeka izinto ey'ningi. Ngesikhathi kuvela ama-episode lawa athi wena uphume kule moto usuhamba ngale, hayibo uhusband wakhe asimboni ukuthi wenzani, simbona laphaya nalaphaya. uLasi kwi-page lakhe efaka ubuso obuhlekayo. Yebo ukuthi kuvela le episode le ukuthi hayibo nakhu ziyamnetha uLasi ehambe kwi-page lakhe eyofaka ubuso obuhlekayo. Angithi uLasi ngalobuso obuhlekayo ukhuluma nabalandeli bakhe o nabase-page lakhe kuqondana nale episode ngosuku olulodwa. Yilena-ke yenzeke nala kwizingane zesithembu ukuthi ngesikhathi sonke sithi kade nanguMpumelelo esenze singasakwazi uselobola bani sekubhaliwe ukuthi bakhona abakhuluma kanjalo, abanye bethi bayalayeka, abanye besho ukuthi uzoyibona kuTirelo because uyitshela ukuthi uyazi ukuthi le chess game uyidlala kanjani. Mase kuba ne-comment ethi small minds. Lo small minds phela ithi baseke labaka baku-social media ngoba balaleli-ke baphithizela bavunduza bapetula ku-social media babuya noma wesizwe sebekhuluma indaba yokuthi uyaqina kodwa-ke 10 years later manini ngixoxa sonke sizofika lapho guys. Nina niyahlula nibuye nenze ngathi sekudlala umachwensana manje sonke sizofika lapho. Kube nesikhathi la kuvela khona isithombe sabazali. Angifuni ukuthi ngize ngithi obani abazali bethu la. Kwase ukuthi makuvela abazali bethu kwaba khona abathi hawu ngathi uhamba noma wakhe besho kubaba wethu or stepfather bedelela laba bangahloniphi. Guys, abantu abadala bayohlezi abantu abadala. Ukukhula sonke sizokhula, ukuguga sonke sizoguga.
into vele edaliwe. Futhi-ke abantu abadala, abazali bayalingana. Nawe uma ubuka uma wakho nobaba wakho uyabona ukuthi abantu abadala ukhona umehluko. Hhayi, baqina-ke ku-social media, abanye bathi kusiza lana ukuthi uthathe omncane ngoba kwasha kwacima. Omama bathola iy'ngane mase imizimba yabo ingafani neyobaba. Bengifuna ngizonichazela le ndaba, bengifuna ukuthi lena esiyenza ukuthi kube khona i-message ephuma after episode 8 emva kokuthi u-social media uhliphize kangaka ngalaba abanye abama-cast members, kanti umehluko ukuphi? Ngithola lesithombe sabazali, ukusho ukuthi-ke laba abafune lesithombe bebefanisa ukuthi laba, njengoba nje bethi ba-happy manje, eminyakeni ezayo bayobe vele bazofika lapho guys, bazofika. Ukuthi nje ezinye izinto ziyahlekiswa kwabanye azihlekisi. Kwase kuba ukuthi-ke kuza i-birthday kaVuyo. Angithi i-birthday kaVuyo iza uTirelo ule phansi eMzumbe, ubonakala khona ngezithombe. Igruphu-ke le enye yabalandeli yathi wenze ngamabomu, aqondanisa ne-birthday kaVuyo, ufuna ukuhlabekisa uVuyo. Hayi mina guys, ngeke yabona into yeni, hhayi ayilawuleki. Kodwa-ke mina bengithi inhlamba nize niyishiye, nezinye izinto ngathi ungayiphuza kuzona, ube ukhumbule phela ukuthi iy'ngane futhi lezi. Abanye-ke bathi hhayi uhlezi-ke ehleka uVuyo, into azenzayo ufuna ukuhlabekisa uVuyo. Eyi mina angisazi guys, ngizoqhubeka ngikhulume ngayo i-show, ngini-update ngakho okuvela ku-social media ngoba ngisakwenza lokho. Kodwa lena-ke yokugudlana mase iza la kuma-fan base, mina into engiyinaki makudlale i-episode Sunday kwaba khona ongavelanga, uvela ku-social media. Mayivela ku-social media, phakathi ukuthi ufake ubuso obuhlekayo noma uchaze izinto ezenzeke laphaya kwi-episode ukuthi bekwenzakalayo. Kukhona nje la esasisalinda khona sesathola ukuthi hawu kanti bekune-friendship enjena, wasephuma ngaphandle. Asisho ukuthi mhlampe-ke i-foundation yale friendship igama lalo munye. Manje kusho ukuthi ubungane obunjani-ke lobu obusebenza ngegama, okusho ukuthi phela lobu bungane baqalwe ngegama lomunye uzomiswa ngegama lomunye. Kodwa hhayi ukuthi ngangibaqhathi, into engayithola ku-social media ukuthi-ke vele sabangani kodwa lo munye angisamkhulumisi. Hhayi bo, kwaqhubeka-ke udweshu njengoba manje-ke sekufike la osekuzwela khona. Ngesikhathi sekuzwela-ke yila sekuphakama khona i-production team ithi cha. Hawu, yilana-ke sengimile-ke ngiyababaza ngithi mina, awu kanti ngiyakubona lokhu. Mina bengithi ngiyakubona kodwa kuyanisebenzela, yikho-ke kungakhuzwa ngoba vele lokhu ukukhuluma kwenza ukuthi uyiwe laphaya kwi-show. Okusho ukuthi akusemnandi-ke. Bengenza-ke lokho okuwu-2 engikutholile ukuthi kunalesi sithombe sabazali, engicabanga ukuthi yiso. Abanye-ke abakhomentayo-ke ngoba balokhu bekholelwa ukuthi ngapha ulwa nomunye ulwa nomunye. Kodwa ngibona isithombe sabazali ngoba isona engibona ku-social media la okugcwele khona amakhomenti ahlekayo ukuthi shuthi yile sithombe esibe yimbangela. Ngingazi-ke noma mhlampe kube khona-ke okunye ukuphawula okudlulele okunenhlamba, kodwa ngithola isithombe sabazali. Hhayi-ke le yabazali-ke mina nje ngithi into engathishu ngoba sonke siyakhona. So siyakhula manje, sidlulile ko-30 siya ko-40. Hhayi, ukukhula siyakhula. Yikho ngithi phela kokunye kuyathusa sorry, kokunye kuyathusa ngobani guys, singabazali. Akufanele kube ngathi sesinamagama alumela kakhulu kanye nenhlamba. Kodwa leyo ukuthi small minds, cha wazi wasiweya-ke ngoba phela isho masiyilandela nama-promo yiwo lawo ezokwenza ukuthi sithi hawu Sunday njalo ngo-7. Manje uSibindi mayesethi ucela isihlobo esihle kade ekhuluma ngelist yokuthi ulungisa indaba yey'ntombi, sithini-ke sibuka ishow?
Yona iyahlupha lento yokuthi ishow idlala lapha kuMzansi Magic phinde kube no-social media abafuna ukuyiphusha kuwona. Hayi, angithi i-promise ikhona kuMzansi Magic. Ku-social media futhi akulandelwa ngani into eqondene ne-promo. Yikho manje sesithola sesizizwa ngathi cha inokuba sakusibeka kwindawana ethile le yokuthi Small Minds. Ngoba phela manje siyayibuka ishow. Manje ngeke ukuthi laphaya kusho kuphuma igama elithi mase kukhulunywa lelo gama mase awu futhi ingqondo encane. Hayibo. Ileyo ke ngibona ukuthi iyo lesusela ukukhuluma ngoba le esivela kwi-team ivele after episode 8. Lena futhi eyenza ukuthi ngingakubabazi okushiwo wenye igroup ngoba kufanele ngabe siqale ku-episode 3 ukukhuzwa. Ngezathu zokuthi uqale la kuvela ukuthi ukhona omusha. Hayi, babhalwa-ke uMathanda ku-social media, wabhala uMathanda ku-social media. Mina nganitshela ukuthi bekuthiwani ngabantwana laba bonke kanye nayo uSibindi. Manje sekuthi episode 8 kuthiweni le esiyenza ukuthi kuthiwa hlalani phansi-ke. Esizwakala-ke inobuxoki ngoba phela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 episodes esesiwabukile. Onke lama episode ahamba nama-comment ashisayo. Makuvela uSnake, kuvela ukuthi awushuthi uSnake ingane uyithanda ngoba nakho kuvela ishow ngoba uSnake uvelile nengane. Makuvela uNosipho, hawu yena uzoyibona ukuthi unjani nomzimba wakhe onje. Makuvela uVuyo, angazi baze bathini ngoba besho ukuthi nje ukuba nabantwana abaningi. Hey, ziningi izinto abantu abayishoyo nawe uthi uyifunde ukuthi awu khona ngiyabona ukuthi zikhona izinto ekufanele zinga-sugarcoat kodwa ikhona indlela yokubeka. Ku-episode 8-ke kuwenziwe sengathi kuthinta intandokazi. Manje sesesibuka ukuthi le boss injani mawuzothi iyaphakama manje kade ithule. Kodwa angigqugquzeli-ke udlame because udlame angihambisani nalo, nokukhuluma okunokudelela angihambisani nakho. Mhlampe nami ngiyakwenza ngesinye isikhathi ngingaboni ngoba ngempela kungenzeka ulenze iphutha ungazi. Kodwa nje into engayigqugquzeli leyo. Nenhlamba-ke guys, hayi. Yabo ngisho uSibindi lokho akwenzayo unamaphutha amaningi kodwa inhlamba hayi, angivalele everything azibe yinde kakhulu. Abazali-ke angithi niyabona ukuthi abantu abadala sebekhulile, okusho ukuthi-ke laba abafake isithombe sabazali bathi laba bazoba nje masebebadala. Mina angiyiboni-ke nento enjani ngoba vele ukukhula siyakhona. Futhi nomama abamhlekayo, umama wesizwe, cha, ningathi ningambheka ku-social, nibheke la ku-inthanethi nike nifunde ngayo. Mase uyayibuza-ke wena ukuthi hawu, mina ngempela mase ngizofikani la ifike khona, kodwa-ke bengasho ukuthi niqhathanise ngoba khona ngempela inokuba nendlela, inendawo encane ejajekayo ukuthi hawu, wasuhleka abale, wahleka yabo. Ngiyabonga i-support guys, ngiyabonga, bye.